Phela here in Luke chapter 24 verse 1 to 6. You must not wait for me ke read. Angithi read. Bala. Kusesiqalile ni. Luke chapter 24 from verse 1 to 6. E rile ka masa a letšatši la Sontaga, basadi bale ba ya lebitleng ba swere dinoko tše ba bego ba di lokišitše. Luke chapter 24 from 1 to 6. E rile ka masa a letšatši la Sontaga basadi bale ba ya lebitleng ba swere dinoko tše ba bego ba di lokišitše. Ba hwetša leswika la go tswalela lebitla le kgokološitšwe le tlošitšwe lebitleng. Ka gona ba tsena, fela ba se hwetše setopo sela sa Morena Jesu. Ba re ba sa tlabegile, gateetee ba bona banna ba babedi ba eme kgauswi le bona ba apere diaparo tša mabaibai. Ba rile ba sa tšhogile mme ba sa inametše fase ka difahlego, banna bao ba re go bona, Yo a phelago le reng le mo nyaka go ba ba hwilego? 6. Mo ga a gona, o tsogile bahung. Gopolang tšela a le boditšego tšona mola a sa le Galelia, a re. Tswela pele. Morwa-motho o swanetše go gafelwa diatleng tša batho ba badiradibe, a bapolwe sefapanong, gomme ge go fetile matšatši a mararo a tsoge bahung. Bala Mark 16 verse 1 to 5, Mareka. Mark 16 verse 1 to 5. Ya re ge letšatši la Sabatha le fetile, Maria Magdalena le Maria mmago Jakobose le Salomo ba reka ditlolo gore ba ye ba tlotše setopo sa Jesu. Mosong wa Sontaga ge letšatši le hlaba, ba ya lebitleng. Ba tšama ba botšišana ba re, Ke mang yo a tlago re kgokološetša leswika a le tloša mojako wa lebitla? Gape e be e le leswika le legolo kudu, gomme ya re ge ba lebelela ba bona leswika lela le kgokološitšwe. Ge ba tsena ka lebitleng ba bona lesogana le lengwe le dutše ka letsogong la go ja, le apere seaparo se setelele se sešweu, mme ba tšhoga. Tswela pele. Lesogana leo la re go bona, Le se ke la tšhoga. Etse le nyaka Jesu wa Natsaretha yo a bego a bapotšwe sefapanong. Ga a gona mo, o tsogile bahung. Bona felo mo ba bego ba mmeile gona. Bjale ge, eyang le botše barutiwa ba gagwe gotee le Petrose le re, O le thaka pele go ya, o le thaka pele go ya Galelia, le tla mmona gona kua ka ge a le boditše. 8. Re rapelele mama. Ba napa ba tšwa lebitleng. Re rapelele mama. Papa, ka Lebitso le le matla, Lebitso la Morena wa rena Jesu Kriste, Modimo wa rena yo a phelago, Kgoši ya go loka, Lentšu la lena še le badilwe. Modimo yo matla wohle, re a rapela gore mohlanka wa lena a sa eme ka pele, Modimo yo halalelago a role se se tla be se tšwa mo pelong ya lena. Papa, re thušeng re sa go theeletša, re hlatsweng dikgopolo, re buleng le ditsebe tša semoya le mahlo, re kweng go tšwa go lena, gomme ka mokgo le laelang ka gona, Kgoši, re dire ka gona. Lebitsong le le maatla la Morena wa rena Jesu Kriste re a leboga. Amen. Amen. Siyabonga ukufunda kwezwi. While they were wondering about this, isekhona about this, suddenly two men in clothes that gleamed like lightning stood beside them. In their fright, the women bowed down with their faces to the ground. But the men said to them, Why do you look for the living among the dead? He is not here. He has risen. Remember how he told you while he was still with you in Galilee. I've titled my message as follows. That is our theme for today. There is a hope only for the living. Ngiyabuyelela. There is a hope only for the living. This is after the burial of our Lord and our Savior Jesus Christ. After he was crucified and buried. So while Mary Magdalene and the other Mary bahleli, the Bible says on the first week, the first day of the week, it can be Monday, it can be Sunday, because of abanye bathi a week start on Sunday, that first day of the week. Very early in the morning, Mamfundisi, the women took spices they had prepared and went to the tomb where Christ was buried. Now, on their arrival, bazalwane bami, they found the stone rolled away from the tomb. And remember, it's women, not men. I think they were surprised ukuthi where is this man, uJesu Christ? Because they found a stone rolled away from the tomb. So after the burial of Christ, bazalwane, the tomb was sealed and they put a stone. So I don't know what was the purpose of the stone, but I think ukuthi leli tshe elibekiwe kungabikho muntu ongeza nasebusuku, ngoba ke kwacatshangwa, they thought ukuthi someone can come and steal the body and claim that Christ has risen from the dead. I don't know how heavy was that stone, but indlela eza ngakho kimi, they made a point, Brother Amos, ukuthi when they put that stone, no one can come and roll out the stone. In other words, even though there were guards next to the stone, there were soldiers ebebegade bagadile ithuna, but they had to, Babungwenya, to put also a stone that will be a security. In other words, they were securing the body of Christ, ukuthi no one could come and claim ukuthi the body or uJesu uvukile kwabafileko, because they knew they had this thing ukuthi he always told them ukuthi uzobethelwa, uzokwenjelwa, emva kwensuku ezintathu bese uzovuka. Now they had to make it a point ukuthi kungaba nomuntu ozoclaima ukuthi ithuna uJesu uvukile, uhambile ethuneni. So that stone. stone was a security that gathered the tomb. But the soldiers were also there. But the man inside, they thought he was dead and he was not dead. Oh, amen, bazalwane. The body was dead. But the spirit sikaJesu besisaphila. So when they buried him, they were giving him an advantage, an opportunity yokuthi ayoshumayeza labo ebekade bangcwatshiwe kudala. Awu amen bazalwane. When they sealed the stone, when they put him underneath umhlaba, emhlabathini, they were giving him an opportunity to go and preach the gospel. In other words, uJesu kahle kahle ubekade angakafi bazalwane phambi kobuso bukaNkulunkulu, but phambi kwabantu he was dead. So that is why the Bible says in the book of Revelations, it tells you ukuthi wathatha amakhiya kuSathane we-Hades, wabuye phethe amakhiya awaphethe kuye. It shows ukuthi ubekade aphila. Awu amen bazalwane. Now angizokushumayela abathandekayo, kuzokhuluma now labazalwane babona ukuthi asikwazi ukuhlala inkosi yethu isethuneni, masenze ngendlela efaneleko. And these spices ebekade baziphethe, ebekade bayogqoba ngazo ithuna, it was very very expensive bazalwane. But on their arrival they found two men in clothes. The Bible says that gleamed like a lightning stood beside them. In their fright, ekuthukweni kwabo, the women bowed down with their faces on the ground. But the men said to them, "Why do you look for the living among the dead? Remember what he said kini ngesikhathi esesenani ephila." Bathi kibo, "He is not here. He has risen. Remember how he told you while he was with you in Galilee. Enimfunako, he is not here. Nani niyasibonela ithuna livulekile." When you read uya phansi nakwamanye ama-visions, these women, they went to Peter and other disciples and tell them about what they saw and about what they've been told. But other disciples, they did not believe these women ebekade bakhuluma. There is a hope only for the living. Indaba yami ila bazalwane ukuthi why nifuna ophilako kwabafileko? He is not here. He is risen. Angeke akwazi ukuthi ahlale nabafileko ephila. Akakwazi ukuthi athi eyindodana kaNkuluNkulu ahlale nabafileko ephila. So. Thina masibheka lento, maybe nabanye abayibheka kuthi ungcwatshe njengabantu, but yena nakangcwatshwa, nakafika ngaphansi kwethuna, azange ahlale njengabantu abafileko. Wenza umsebenzi ebekade azomela awenze, because it was the purpose of God kuthi abethelwe, angcwatshwe. Then engcwatshweni kwakhe umele ayoshumayela, ashumayeza abashonile. Cela uhambe na. There is a hope only for the living, as they say, bazalwane, in the book of Ecclesiastes. It is better to be alive or a live dog than a dead lion. Bathi the living at least know they will die, but the dead know nothing. They have no further reward, nor are they remembered. So abashonile abasenawo umvuzo njengalabo abaphilako. So uJesu could not remain in the tomb nabantu abaleleko, but he had ukuthi nakangale ngethuneni enza umsebenzi athumele wona lapha ngaphezulu. Nababona bezwa ukuthi uvukile, they did not know ukuthi uJesu, he was preaching the gospel ngaphakathi ethuneni, abantu abaleleko, abalala kudala. That is why, bazalwane, lithi iBhayibheli nakazophuma, nakakhuluma kwencwadi nomshumayeli, lithi iBhayibheli weza aphethe ikhiye, ayithethe kuSathane. Amen. Ngifuna sibheke indaba le yokuthi why lo mbuzo oletha yilamadoda: why do you look for a living among the dead? In other words, umuntu ophilako akahlali ngaphakathi kwabafileko. Awu, amen bazalwane. Umuntu ophilako akakwazi, bazalwane, ukuhlala nabantu, uku-entertainana nabantu abangenasabelo, but instead umuntu ophilako nangaphakathi kwabafileyo kumele abashumayeze, abalethe ekuphileni, abatshele ngokukhulu bokumazi uKristu Jesu. Khona ngithi ngizokuthinta bese ngiyohlala phansi. Uthi they no longer play a part in anything here on earth. Likhona abantu abafileyo, they no longer play a part in anything here on earth. Ibuhlungu, bazalwane, but there are people who still believe ukuthi abantu abasemathuneni bayaphila. I'm sorry, bazalwane, mangabe ukuthi ngizokulimaza, ne. I'm sorry, because kunabazalwane abasakholwa ukuthi abantu abalapha emathuneni bayaphila. Ngisho ledla ithwalela bana besho angeke. Yes, because the Bible says, why you look for the dead, for the living among the dead? So there are people who still think ukuthi abantu abasemathuneni bayaphila, but iBhayibheli thina lisichazela ukuthi abasenawo umvuzo. Likhona, abazalwane? Abasenawo ini? Umvuzo. And we must have this understanding. Yokuthi bazalwane abasenawo umvuzo. Noma singaye emathuneni sithi siyagubha, sithi siyabakhipha, angeke basikhulumise. Nikhona bazalwane? Noma singenzani, singathatha iNavy sibanikeze, sithi siyabakhulumisa, angeke bakhuluma. Nikhona bazalwane? Angeke baphendula, which means abasenawo isabelo emhlabeni. Why do you look a living someone ebantwini abashonileko? Abaziko brother Amos, abazi abaye bahlolisisa bathi engcwatshweni kwakhe umzimba wakhe mawuvuka wangasafani nalomzimba abamgcwabe ngawo, waba umzimba onenkazimulo. People, they could not recognize him nabambheka, because those who knew him before, when he appeared, when they were going to Emmaus, the Bible says they did not know ukuthi the person that they are walking with is Christ himself. Wavuka ngomzimba omusha kuthi abantu bangakwazi ukumbona, abantu bangakwazi ukumrecognize. Bakavuka ethuneni, itshe livula, bekade avuka ngenkazimulo entsha. So bakavuka ngenkazimulo entsha, makazophuma kwenzeka into ezangekhe yenzeka. The Bible says there was an earthquake eyanyakazisa umhlaba. Ah, lithi iBhayibheli amathuna avuleka, abafileko bavuka. Lithi iBhayibheli amasotsha bekade bamgadile balishaba afeyitha, kusho ukuthi bakazovuka kwavukeka indoda engafani nabanye abaye bangcwatshwa, ebekade bangcwatshiwe baba bathola ifavor yokuthi nabo bavuke. Lithi iBhayibheli amathuna avuleka because this person who was buried, he was not like other people abajwayele ukubangcwaba. He was someone ovuke ngomzimba omusha. Lithi iBhayibheli lami aboPeter basivalelele ngaphakathi endlini, bahleli bethukiwe kuthi maybe bazovela nabo bazobabulala. Lithi iBhayibheli lami, angithi uvuke ngomzimba omusha lo Jesu esikhuluma ngaye, lo Jesu oyinkosi yamakhosi. Lithi iBhayibheli nakafikako akakafikanga kokota njengasemhleni, uvuke ngomzimba wenkazimulo, umzimba onamandla, umzimba onganqonqothiko. Uvuka ngomzimba athi makafika afike angene lapho ekuvaleke khona, afike angene athi ukuthula makube nani, ngoba lo muntu esikhuluma ngaye uyinkosi yamakhosi. Akakwazi ukuhlala nabafileko, kodwa yena makafika uvusa abafileko abalethe ekuphileni. Nakafikako athi ukuthula makube nani, thula makube nani. Indoda yamadoda ivuka ngenkazimulo, athi kuye nabambheka azange bakholwa ukuthi nguye. uTomase wathi mina ngeke ngakholwa ngingakababoni amanxeba esandleni. Wathi Tomase babusisiwe abakholwa bangakaboni. Wavula isandla sakhe wathi bheka, nginguye. Wathi makabheka wathi nangempela unguye ongunkulu. Uvuka kumzimba omusha igazi. Akasafuna lo mzimba wokuncenga, ukusincengela. Akasafiki lo mzimba ebekade ungabuya futhi ubethele esiphambanweni. Uvuka ngalo mzimba. Othi la kuvaleke khona yena bese akavulile uyangena. Iminyango ikhiyelwe. Bafika ngene bamangale athi ukuthula makube naye. Abanye babona ukuthi hayi ungathi nguye. Wathi ayohlephulwa isinkwa kuyodliwa isinkwa. Wathi masibongeni bakhumbula ukuthi izinto lezi bekade zenziwa nguye ngamanye amezwi kuye lo muntu uvukile kwabafileko bazalwane sikhonza inkosi yamakhosi engeke wayikhawutha abafileko uvukile kwabafileko uJesu sikhuluma ngaye has risen. That is why athi kithi makasekavukile athi nginikezwa amandla ekhaya nginikezwa amandla ezulwini uthi hambani hambani ngamanye amezwi ngalamandla akhe uthi hambani niyoshumayela ngalamandla akhe uthi niyonyathela abofezela angeke balenze lutho niyonyathela ifula angeke salenza lutho uthi hambani. Ngaleso sikhathi bebamkhafulela ngamatshe bathi nangikhohlela abanye bakhuluma kuye bathi sivuse bathi sithukulule ngoba lothi inkosi yabaJuda wababheka wathi uNkulunkulu wena bathethele ngoba bakwazi abawenzayo nangiyovuka la uvuka ngomzimba wenkazimulo umzimba ongafani nalo enyenye abawubethelayo abawulimazayo nakavukako uvuka ngomunye umzimba omuhle balibonga inkosi nakazukhuphuka aye ekhaya ezulwini ukhuphuka bambhekile kusho ukuthi kube yonke into ayenzako angithi makeza kumele ahambe ngendlela eze ngayo mara makeza akakabonwa sesimangele bathi uMary upregnant mara manje uzodemonstrate ukuthi mina nginguNkulunkulu uqobo lwakhe bazalwane asikhonza umuntu kuphela sikhonza uNkulunkulu ophilako wathi makazophindela emuva babhekile babhekile wakhuphuka sababavalelisile wahamba waya ekhaya ezulwini azange a-expecta athathe iflight yase-OR Tambo azange acela ilift azange acela umthandazo kuthi ngithandazeleni ngiye kubaba ngamanye amehlo ungumzimba omusha izinto zazenzakalela izinto zamhlonipha izulu lamhlonipha umhlaba wamhlonipha wavula wamyekela wahamba waya kubaba ibhayibheli lithi uhleli nasesihlalweni sokhozi. Cela nimfunelani ophilako kwabafileko akasekho la uhambile uvukile ikhulumselana enokuvuka kwakhe akavukanga wabaleka akavukanga anokwesaba kodwa abantu makahamba mamfundisi abasabe recognize Qala ngiyakhona bazalwane ngicela uhambe nayo. Abantu abasamrecognize abamaziko abasamazi bavuke ngawo akufani nale mizimba kodwa ubekade ba uNkulunkulu amfihlile uNkulunkulu amfihlile ebantwini ngoba baze angcwatshiwe nakavelako they could not believe ukuthi naloma vela abafundi bakhe basiphethe Many years brother Amos banaye but they could not recognize him ukuthi this is the Lord that we used to go out. We used to be in the boat with him. They could not recognize him. uNkulunkulu wamfihla isavini somusa. Nkosi yami, ngathi ngingathi siyagcinwa noma kungathi siyagcinwa thina, siyagcinwa thina esandleni, esandleni. Ngenxa yokuvuka kwakhe nathi bazalwane sivusiwe. Ngiyangizwa, ngenxa yokuvuka kwakhe nathi sivukile. Ngithi nathi sivukile ngenxa yokuvuka kwakhe. Ngiyangizwa bazalwane, the Bible says once you were dead because of your disobedience and your many sins, but lithi iBhayibheli, we used to live in sin just like the rest of the world, obeying the devil, the commander of the powers in the unseen world. He is the spirit at work the heart of those who refuse to obey God. Verse number 3: all of us used to live that way, following the passionate desires and the inclinations of our sinful nature. By our very nature, we are subject to God's anger, just like everyone. But on verse number 4, it's saying something that is different, Babu Kwena. On to verse number 4. But God is so rich in his mercy, and he loved us so much. The Bible says that even though we were dead because of our sins, he gave us life when he raised Christ from the dead. He gave us life when he raised Christ from the dead. Woza la mashaba. Namelela fa. Ihlamuki. uNkulunkulu nakasibheka, ulibelela nosikalibelela lapho. uNkulunkulu makasibheka bazalwane, ube kade asibheka ngalendlela siphansi sisekudeni naye because of our transgressions, because of our sins that separated us from the Lord. But the Bible says God in his mercy, uNkulunkulu emseni wakhe, uNkulunkulu ethandweni lakhe asithanda ngalo, when he raised Christ from the dead, uzokwazi ukhwela, when he raised Christ from the dead, asiletha lapha kuye. Lithi iBhayibheli nakamvusa uJesu, wasivusa nathi, sahlala kule level uJesu akiyo. Haleluya, sahlala kule level, into esingayideserviko, into engasifanele. The Bible says we were foreigners in this nation, but uNkulunkulu in his mercy wasithatha. Akeso omunye, akeso omunye, akeso omunye. Ukhona omunye? Woza, woza Ntokozo, gijima, woza Ntokozo. Akeso omunye. Wangagcina kwamalishaba ekufeni kwaKristu, umemvusa, akavukanga yedwa uKristu Jesu, wavusa nathi, wabaletha enkazimulweni ku the same level uJesu akiyo. That is why when you're a born again Christian, We are on the same level. UJesu wabiyo. You are not Christ, but people family. We are the firstborn no Kristu Jesu. Bazalwane, bonani umusa. Ngiyangizwa. Bonani umusa. uNkulunkulu asenzele wona ukuthi namhlanje sithiwe sisuswe sibiswe kuthi thina singabantwana bakaNkulunkulu singabantwana cela ukuyifunda ningami. Oh, brother Amos. Oh, Jesus. But God in His God, but God, chapter Ephesians 2, verse number 5, verse number 4. But God is so rich in His mercy. Mafundisi ukuthi bacela uyifunde ngesiZulu mama. But God is so rich in His mercy and He loved us so much. uNkulunkulu makasithanda, uNkulunkulu makasithanda, wasithanda uJesu. Umfana kaMlevi, uphi lo mfana kaMlevi? Woza wena mfana, woza. Ihlamu. Thank you Jesus. Woza. uNkulunkulu makasibheke emakhona makasibheke uNkulunkulu makasibheke ekuqaleni bekasibheka so kodwa kuthe uKristu makazobethelwa uNkulunkulu makasibheka ekuKristu wasibona ukuthi asifanelanga isihogo bazalwane wathi makasibheke uNkulunkulu ekuKristu manje akasasibheki nje uNkulunkulu njengasekuqaleni uNkulunkulu asasibheki singabantu abenza isono makasibheka uNkulunkulu usibheka ekuKristu uNkulunkulu makasibheka akasibheki nje kuphela usibheka ekuKristu bazalwane uthi lohlabelako we were foreigners in relation to Israel. We were foreigners to be born again. We were strangers in relation to God of the Creator. Oh, but now. Ah, we were strangers. We were strangers. Ngathemba uNkulunkulu nathi kade ngasithembi. uNkulunkulu esaba ukuthi akwazi ukusibona. Kumele kube noJesu. So makasibheka, usibheka ekuthi Nkosi yami. Usibheke kuJesu owasifela ezonweni zethu. Akasibheki nje ukusibheka ekuJesu. We were strangers in relation to God. Oh, but now we are dead. Bazalwane, we were strangers in relation to God, the Creator. Oh, but now we are the Son. Yabona umusa, yabona umusa, yabona umusa, yabona umusa. Uvumile, wavuka nathi, wavuka nathi, wavuka nathi. Into Manje thina singabantwana bakaNkulunkulu. Wathinta thina, uthinta uNkulunkulu wethu enguJesu. Uhleba thina, uhleba uNkulunkulu wethu enguJesu. Uyasigxeka, usikhuluma kabi, ukhuluma wethu uNkulunkulu enguJesu. Osheba uNkulunkulu kabi, osheba uNkulunkulu usha. Osa, osa la, osa la. Uma esibheka yena, akasibheki nje, usibheka enguJesu othi yena akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Hayi wena ungakasindiswa, you are counted with the dead while you are still alive. Boy, ungapheli inhliziyo. This is a privilege. You are doing a demonstration. Uma siya kuye uNkulunkulu, mama, siyothandaza, uyabheka uJesu khona omunye, ngicela omunye ezela, ningahamba, ngicela omunye ezela. This is a privilege. Come, omunye nje, omunye nje. Ozama. Yes. Uthatha ubezulu manje, sekuhlangene. uJesu nakafika, umoya inkolo phezulu unoNkulunkulu naye uyafika phezulu, atha phezulu, ngoba yena uyakwazi umoya inkolo kuba phezulu, akwazi kuba phasi. Masiya kuye uNkulunkulu, ngifuna ukudemonstrate something engingayazi. Masiya kuye uNkulunkulu. That is why we must have a good relationship noNkulunkulu. Uma siya kuye, esibheka ekuJesu, ubheka Jesu namandla ukusho ukuthi hayi, mina ngimandla lengizozela. Impendulo yakho wena ungazani noJesu imele ithi mayiza izwe uNkulunkulu bakabheka, abheka kuJesu. Jesu athi, "Ngiyavuma." Makavuma uJesu uyingcwele, uyaprocessa. Akazi liphumaphi, akazi liphumaphi. Ningizwe bazalwane, uthathu bezulu masibe kuhlangene, iyaberekisana. Nengizwe bazalwane, thathu bezulu. Bazalwane, ngeke ngizoshumayela lezo, ngeke ukuthi ngishumayele yazi kulento engiphushayo. Uthathu bezulu bakuhlangene, kuyazwana, kubunye. That is why bakuthi masenza umuntu, uthathu bezulu bavuma and umuntu wenziwe. Nengizwe bazalwane, makabuza ukuthi, "Who can stand in the gap?" Jesu wathi, "I am present." Nengizwe bazalwane, thathu bezulu bavumelana, bathi uyosuka uyozithwala intombazana. Thathu bezulu. So makuhlangene, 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 ngathi ekunzini ekhaya, kunzini ekhaya, kunzini ekhaya. Wena usho ukuthi uyathandaza, sithi siya kuNkulunkulu, siyafika kuye ekuJesu, uJesu uyavuma ngoba uyasazi. Bazalwane, kula ufuna ukuya khona, makasazi uJesu, bese lo umoya ingcwele uyaprocessa, uyaprocessa, uyaprocessa. Uyabona izinto ezenzakala la, umoya ingcwele uyaprocessa, umoya ingcwele wenza umsebenzi wakhe, uye uhamba hambe. Ngaphakathi kwethu. Nakade sibheka uNkulunkulu, kasibheka siphansi emgodini wesihogo, but through Christ uNkulunkulu wenza lokho. Xa senzo la gago, wasiletha kuye, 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 engasabali iphambeko zethu, wasiletha kuye. Makasiletha kuye, bese lo obonile ngomoya wathi, "We are no longer strangers and foreigners, but we are counted among the best. We are on the same level." Yalasifuneka khona, whether they can realize it or not, we are on the same level in the name of Jesus. Usho izandla wena. Sithandiwe umusa, bazalwane, umusa. Umusa. Mase ufikile umusa, uyakususa kulower level, ukuthatha ukuletha ku-upper level. Umusa. Ngiyizwa, bazalwane, ngiyizwa. Besila usathane enza noma yini ayithandako ngathi, kodwa kwafika umusa bamifu ongasifanelanga. Wathi ufika umusa, wathi, "You no longer belong here ku-ground level. Nani no longer belong here ground level." Wasatha umusa. Ake ungidose, mntwana, ongangidose, ake ungidose nami khe sengizudose ukuthi umnandi kanjani umusa. Wasiphakamisa, wathatha uJesu waphakamisa, wangena endaweni ephakeme. Oh, ingakho inkulu ingihlabele uJesu wehla wa Nayisho, bazalwane, wathatha uJesu waphakamisa uhambe endaweni ephakame. Ingakho ingihlabele uJesu wehla wangiphakamisa. Wena awusekho lapho, wena awusekho kulowa floor, awusekho ku-upper floor. Amen. Lithi iBhayibheli, when he raised him from the dead, he also raised us. Hallelujah. Siphakamisiwe, siphakamisiwe, asiphakamisanga, siphakamisile. Asisikhukumezi, usiphakamisile, usibekile endaweni. Mama, wena ungazifanisi nakumakhelwane wakho. Wena bahamba nge-Mercedes Benz, wena uza ngeenyawo la esontweni. Ungazifanisi nabo, awukho kule level abakini. Asiki kule level because of strive imoto noma sebenza kahle, sibekwa kule level ngenxa yakhe. Akazi uthembiswa. boss in the morning. You speak English, good morning boss. And ngoba wena usebenzi awukho kule level. Mntanami, kuthi ngitshele namhlanje ukuthi awusikule level lokho awudukiwe. Ukule level. You are counted among the best. Woza ma, ngibela nawe. Nangu omunye uyeza. Show him Yahweh. Nangu omunye uyeza. Usisusa kulower level mamfundisi. Usibeka ku upper level. Gibela mam, gibela. Ugibela njani kule level? Wena uyazigibelisa ukuzabuye. The moment uzabuye ugibela ku upper level. The devil is defeated. Hey, mase sikule level si when I remember what the Lord has done. I will go back. Hey. When I remember. I will never. Mawukule level lithi iBhayibheli lami singamazibulo kanye noChrist. All the shares that Christ has, nathi sinazo. Okwethu ukuthi si-understand ukuthi you are no longer counting yourself kuma-lower levels, ukuma-higher level. Awuyekele into leyo yokuzibekela phansi, awuyekele lento yokuzibukela phansi. Uma ukule level, what will provide? Uma ma usukile kule level, God provides, God provides, God provides, God provides in the name of Jesus. I'm waiting le ingakabali umuntu le ayiletha. You don't have to worry. Ungoku upper level, you don't have to worry. You just avail yourself. Uthi, "Baba, yimi lo, Baba, yimi." Akikhula uNkulunkulu athi into esiningi kithi uku upper level. Yimi lo Baba, yimi lo Baba, yimi lo Baba. Ukukhuluma nawe mama, awukho la ucabanga ukuthi ukhona wena. God at work. Lo mntwana ulapha, kama ugibela nawe, kama ugibela manje nakuJesu akithi uyamamukela njengenkosi nomsindisi akithi uyakulevel mawungena ukuJesu. He died for us. Uyakhuphuka usuka ey'ntweni zaphansi, usuka kwabafileyo uya kwabaphilayo. You are no longer counted with those who are spiritually dead. You are counted among the dead. Woza la, sikhuphukele nani. When I remember, sekade lo uyasikhuphukela nawusakuJesu, usuka kulevel phansi. When I remember. Uphendula uthi uPaul, idingo zenu mazaziwe nguye ngemikhuleko nangokubonga. Akazi uthekiswa lelizwe, bazalwane, life nansi promotion. Lithi iBhayibheli, uma una nilama njalo, icelo zenu basaziwe nguNkulunkulu ngomkhuleko nangokubonga. Athi nakakhuluma, ningaphezi ukukhuleka, ningazipheleli inhliziyo uma nikulevele elimele libe kiyo. Bantwana bami, ningazipheleli inhliziyo, ngisho nani engane liphezulu nani niphakeme. Sengiyavala, ngicela bomama nabobaba, khuphukani, khuphukani, abomama nabobaba, khuphukani. Siyasiyela, siyasiyela, abomama nabobaba, khuphukani, sengiyavala. Khuphukani bazalwane, ngokushesha, ngokushesha, khuphukani, khuphukani, khuphukani bazalwane, khuphukani. I know ukuthi abanye abekho namhlanje, but nina nikhona, khuphukani. Uma seleni la, khuphukani bazalwane, zani, zani, inhlalo akakhuphuka, lisani kwamara lift. Uma nila, uma nila kule level uNkulunkulu afuna ukuthi nibe kiyo, anisekule level le yaphansi. So imikhuleko yenu, iy'celo zenu mazaziwe nguNkulunkulu, hayi ngabantu. Iy'nkinga zakho mawula awusazisi ebantwini. Lithi iBhayibheli encwadini yamaHubo, phosani imithwalo yenu yonke kuNkulunkulu. Bakhona abantu abasha, cela ukukhuphuka, uzoshisa ngesikhulu. Abantu abasha laba bakhona, abakhuphuka, wena usale mntanami nawe la. Uma ula, uyaziqaphela ukuthi nawukhuluma uthini. Amen. Nonke ibeke kahle nizeni nani. Uma la, uma se you are not alone, isendaweni yokuphephela, iyazokala kuwena. Uma nila, what more do you want? Ah, wena indaba baphazima ayashaya, what more do you want? uNkulunkulu uma siya kuye sikule level esikiyo, akithi selevel kanye noKristu, ubheka uKristu. Haleluya! That is why iBhayibheli, uNkulunkulu ekuKristu wasenza ukuthi sibe ngabantwana bakhe. So manje uma ula ukule level, awufana noma ukule level, uyaziqaphela. Ngiyangizwa mzalwane? Uyaqaphela ukuthi mawuvula umlomo wakho uthi amen. Uma ukule level, uselevelini yobuzibulo kanye noKristu, akithi uma ubiza izinto zimele zenzeke ngegama likaJesu. Uma ukule level, mawuthandaza, uthandaze isimo simele silalele, bese uthi nasiphi na isimo siya. Ngithi nasiphi na isimo sona siya. Akufiki noma ubani, akufiki noma ubani. Uma sasibhekela phansi, esasibhekela phansi wena, esasibhekela phansi, awuyekele lento yakho yokusinyaza, uthi mina le ayimfanelanga, uthi le ayimfanelanga. Konke, konke, konke. When he was raised from the dead, we were part of it. Phakamisa izandla zakho nje. Ngiphakamisela. Ah, nawe. Yesu. Ngiphakamisa Ngiphakamisela. Amehlo, amehlo ami. Mfundisi, kuthi ukhulume lamazwi. Kuthi la ula kwesinye isikhathi awudingi ukuthi ukhuleke. Udinga nje ukuphakamisa izandla ubheke phezulu. Ngoba ekhaya kuyadumisa ukuthi ngipha. Amehlo ami. Ngiphakamisela mina. Ah. Amehlo ami. Kuthi ngidlulise lokhu, kuthi kwesinye isikhathi awuzowaphakamisa kumnandi, uzowaphakamisa kubuhlungu, kodwa yena ecebile ekuKristu Jesu uzokwehlela phezu kwesimo obhekene naso. UPaul noSilas bebakule level elikiyo, bangaphakathi ejele kungasimnandi, kodwa bathi usizo lwami. Usizo lwami uNkulunkulu makaphendule, uNkulunkulu makaphendule, uNkulunkulu makaphendule ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, uNkulunkulu makaphendule. Ngicela kuhlala phansi, shaya uNkulunkulu izandla lapho kaJesu.